Isisombululo engilaso namuhla yiso siyangixazulula kulobu bunzima. Ngiyazi abanye luzangihleka, abanye luzangigxeka. Sengisithatha isinqumo sokuzibophela. Vela kukho kubalulekileyo engikwenzayo kulomhlaba. Sengisithatha isinqumo sokuzihitshela ngesahitshela. Ngichithe wami umphefumulo. Ngibhukutsha phakathi kosizi imicabango iqubene ekhanda. Yingxabangxoza umthwalo emahlombe omkhulu kakhulu. Wena ofunda inombolo ungachaza ngcono. Impilo yami iyi-improper fraction. Mina ngimncane ngaphansi, inkinga zinkulu phezulu. Inhliziyo idabukile, amehlo agobhoza inyembezi. Angikaze ngabunambithi ubunandi bempilo. Lokhu ngathwetshulwa yinto injabulo ngiyibonela kwabanye. Mhlawumbe mina ngaza ngephutha emhlabeni. Belingitshela mihla yonke ukuthi njengoJoba uma ubekezela. Pho-ke mina sengibekezele kwaze kwaphela amandla okubekezela. Mina sengihlale ethembeni kwaze kwaphela ithemba. Abantu bazalwa befumbethe kusobala mina ngazalwa ngifumbethe isinyama sodwa. Yingakho sengisithatha lesi sinqumo. Angazi noma sengihlanya loba sengiphambene. Likhona ilizwi engilizwayo ngaphakathi lithi Mntakamasolo ungabe usasola sithathe isinqumo. Sengizingcwebe ngaphinda lembala kangiphuphi. Ngekho uzaphuma empilweni ephila ngakho sithathe isinqumo. Liyaqhubeka izwi. Okuhle ukuthi lami ngibona ngaso linye lalo. Sengisithatha isinqumo lingangise emakhazeni, lingethule lingisekhona ethuneni. Lingakoleki izimali ngoba lihlulekile ukungikolekela ngisaphila. Lihlulekile ukungixhasa ngisaphila kumanje angisaludingi uxhaso lwenu. Ithi kungabe ngisabalisa sengisithatha lesi sinqumo.